Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. I-ice cream dates kama Khumalo noLwandle. Into engiyithandile, umoya wabo nje bewu-right, bekhuluma kahle, yabo nje kuyakhombisa ukuthi hhayi abaqali ukuhlala ndawonye, bajwayelene. ULwandle futhi uyingane eyihloniphelayo, uyabonakala nje ukuthi uyahlonipha, u-humble, uthobekile. Bebekhuluma nje kahle. Kwase kungena le ndaba-ke le esibanga ukushisa ku-social media. Ngizokutshela ukuthi why. Yabo ku-season 5 ngesikhathi uMakhumalo ethi umamkhulu vele esuke ku-0 aye ku-100 and akazi ukuthi why. Ake ngisho ukuthi uMakhumalo ukhuluma iqiniso uma ethi akazi ukuthi why umamkhulu esuke ku-0 eye ku-100. Angeke ngisho ngempela ukuthi akazi. Kodwa-ke behleli laphaya etafuleni kuleyo episode. Yilana abakhuluma khona indaba yaLwandle. Uma umamkhulu e-react-a ngale ndlela a-react-a ngayo, wayivala uMseleko. Waze wathulisa noMakhumalo. Wase ethi into eshiwo uMacele ukuthi uMseleko u-unfair. Sesibuke kuThando Nesithembu safika ku-season 7. Mase sibuyela kuleya episode, singasho ukuthi kancane sesiyabona ukuthi umamkhulu yini eyayimenza abe njeyana, ngoba phela manje thina sibambe i-episode sisho lokhu esikubone kwi-episode, kanti bona bayazazi izinto ababhekene nazo ngqo eziyiqiniso nezingezona iqiniso. Ngenxa yokuthi uMseleko le yaLwandle wayivala laphaya, wasethi uyoyikhuluma-ke nangendlela yakhe, uzozama ukuyilungisa ngendlela ayilungisa ngayo. Seku-awkward-ke manje ukuthi uMakhumalo owashiyeka engazi ngalela langa ukuthi athini, usebuza uLwandle ukuthi angeke akwazi yini ukuvukuza le ndaba, kanti uLwandle uyingane kuyona yonke lento ekhulunywayo. Ngoba leyo ukuthi uLwandle uzongena kule ndlu kanjani yaziwa uMseleko. Nakhona ukuthi uzogcina esenzile leso sinqumo yaziwa uMseleko. Manje uMakhumalo uthi uLwandle engakwazi yini ukubatholela i-way forward. Manje sithi hawu, mayiqhathe bona bebadala yini izoqalwa uLwandle le ndaba. Kodwa ushilo uLwandle ukuthi uyabahlonipha beyabazali bakhe bonke, indaba isele ngakubaba wakhe. Simzwile kuMseleko last season kuyizingane zesithembu ekhuluma noLwandle naye indaba yokuthi naye indaba yokuthi uzobheka ikhaya. Wayekhuluma-ke futhi nangoThando Nesithembu. Asazi noma uMakhumalo befuna ukuthola ukuthi uLwandle uzizwa kanjani ngayo yonke lento. Yilena nje yokuthi ayiqalwe uLwandle. Kanti sambona uma kwaLwandle waphuma wabashiya. Waze wathi unesizathu sokuthi yini engahlali eMzumbe. Wase futhi uma engakhuluma lo muzi ngeke uze wakheke. Yingakho-ke mina bengilobu ngithi kahle kahle sesiyizwile i-version kaMseleko. Eyamacele injani? Ngoba vele iminyaka seyihambile seyiminingi. Ngisho uMacele ngakhuluma ayikho into engabhidlika ukuthi nje isho iyothola ama-views ngokuthi sizwe isayidi laMacele. Hhayi-ke kodwa phumani-ke lapho ngoba khona abafike bethi hhayi niyafuna ukuqhatha umndeni kodwa besingawazi thina siwaze ngaye-TV. Nina niyathanda nje kuyindaba izona lezo yindaba sizaze nge-TV. Ngibuye-ke cha, uMakhumalo noLwandle bekuyivunguzela nje umoya omnandi beyixoxela, wasefika kuyo-ke le ndaba wathi futhi uLwandle hhayi ubaba wakhe oyoyilungisa ngoba yaziwa ubaba wakhe, yena akakwazi ukungena kube wuye oqalayo ukuthi akukhulunywe noma mhlambe akhulume noma wakhe ukuthi uyavuma noma uthini. Namanje uLwandle yingane, ubaba wakhe ozokwazi ukuthi lesi sikhathi siyavuma,
Mayebuyela kumacele ngokukhuluma uyobuyela kumacele. Uma sekulungile futhi bayokwazi bonke abadala ukuthi sekume kanje kubeka umnikazi. Kodwa-ke hhayi, akukho-ke okubi okunye okwenzakalile. Bekunje ice cream date bayixoxela bayihlekela, sabona bexhawulana, sabona ukuthi hhayi, akunanto nje ekutheni konke nje ku-right. Ingane ey'hloniphelayo noMakhumalo futhi nje ubekhuluma nje ekhululekile nokuthi kubonakala ukuthi uLwandle umjwayele. Kodwa ku-social media-ke ngoba sibaningi, omunye uthi, omunye uthi. Mina ilokhu nje ngikubonela ukuthi hhayi, bebehleli kahle. ULwandle futhi obiza uMakhumalo, ukuthi uMakhumalo into nje ethe thasi ile yokuthi usethi uLwandle angekwazi yini ukuqala. Sathi hhayi-ke phela uLwandle yingane, ngoba ngisho nakuyena ubaba wakhe sihlezi sisho ukuthi uLwandle yingane. Naye kufanele kubonakale ukuthi uy'funela ini empilweni before beyothi uLwandle kwasho kwacima kanjani, yabo. Ngiyabonga i-support. Ngiyabonga, angiqedi, bye.